Bingelele kumkhanya kude TV. Siyabonga ukuthi nihlale nathi nibe khona niveze nembonweni ngokuhlukana kwenu. Babukela ke ngiqale la. La njengamanje sinohlelo njengamanje ngisho ukuthi sisephekwalo. Njengoba simtshena ngezinto ezenzakala la emhlabeni, nezinto esikhulumayo ezifundisayo, kunabantu abanye ingxenye ababukela beke befisa ukwazi something kulabo abakhomentayo, mhlawumbe umuntu ekhomente ngokuthi uyafuna ukubuza mhlawumbe nento emalana nasejele, mhlawumbe akanalo ulwazi, ngifuna njenganamhlanje ngiphendule izinto ezikanjalo. But noma ngeke ngiphendule konke ngoba nasi ngabantu, nami ngoba ngilana ngiyayibonga support yenu. Ake ngiqale ngibonge lapho. Ngiyayibonga support yenu ukuthi niyangilandela, niyangeseka, niyaseseka kahle somkhanya kude, nikhombisa ukusithanda. Kodwa nginazi ke kodwa ukuthi ngoba ningikhombisa ukungithanda angiyona imali, akibobonke abantu abazongithanda imali ngoba siyithanda sonke emhlabeni. So kunabantu ngizama ukuthi kunabantu ama-comment wabo ngeke ngikwazi ukwaphendula ngoba akhomba ukuba against, noma akhomba ukuphikisana nento thina esizama ukuyiveza esuke siyazi emphakathini, abanye bethatha ukuthi abayazi. Ngoba mina ngithi kunokuthi ukhombisa ukuba negative noma ukhombisa ukuthi wena uphikisana nathi, kungcono mawukuya ukuthi into ayikuthinti wena noma ayihlukumeza indawo. Ngithi mina kungcono ukuthi vele uyibuke ivideo ubothi khona lesifundo sitholayo, ulike, usubscribe. Uma ingakuthinti, uma ukuthi khona ofisa ukukubuza, unayo right ukubuza, sizokuphendula. Uma uzobuza ngento efuna ukuthi yakhe noma yakhe nawe ekhaya. Uma kukhona omunye mhlawumbe owazi kangcono, ngoba ngibekile eqaleni, kungenzeka ngejele ukuthi ngiyazi mina, but khona la ngingazi khona. Ngiyakuvuma kuningi ejele engakwazi ngoba nazo aze ngiboshwe mina ku-maximum. Mina ijele into engakhuluma ngayo medium ngikwazi ngoba ngizazi mina. So ke inkinga omunye kungenzeka ukuthi mina ku-maximum ngake ngaboshwa ngazi kangcono kunokhuleka nemithetho. Nizwe kahle babukeli, lana akukhona ukuthi mina ngifuna ukuhlala lapha phambi kwenu nginitshene izilokho nibukana nami. Nalowo sivulile iminyango somkhanya ukuthi engeza la ngaphambili ezoveza ukuthi cha yena nakho akwaziyo okuzofundisa abantu, engaze eze comment, yabo. Uma mhlawumbe kuya ngokuthi unaloko ukuthi mhlawumbe unamahloni noma mhlawumbe uyasaba ukubhekana namakhamera, ikhona indlela esingenza ngayo kodwa kube ukuthi ulwazi lakhe lelo. So sibonge. Ngizoqala nje la, kune comment la umbukeli okakhomente ngayo, waveza ukuthi ucela ufisa ukwazi ngomuntu wakubo ukuthi ngabe uphelelepi ngoba yena umaze sewesivile ejele. So mayimaze sewesivile ejele, mayifike ewesivile ejele uthi yena kuthiwa usebhongweni eKokstad. La ngangaveza khona ukuthi phambilini eKokstad kuyijele elitight kakhulu. Lo mbukeli umvuzo aliveza igama lakhe wathi uKhamduze Duma. Mhlawumbe kwabakhona ukuthi befinyelele kuyena ngoba phela nangaphakathi ejele sekuyenzeka abantu bebe namafoni. Mhlawumbe useyibuka le channel sothi uKhamduze Duma nawo nje ehlezi naye la endlini. Mhlawumbe naye ngayiveza ama-comment noma ezama ukuthi exhumane nomndeni wakhe ngoba ukhombisa ukukhathazeka ngaye, awusamthole wesivile and akekho futhi umuntu engicabanga ukuthi engajabula ejabulela ukuthi usebhongweni. Okay ke, wena ke mbukeli obuveze lokho, ngicela ukuphendula noma nami ngiveze lokho engikwaziyo. Uma kuya ukuthi uKhamduze Duma bese ewesivile umuntu mhlawumbe behlupha ngoba kungakwethusa ukuthi umuntu mayisejele uyahlupha, ngoba usuke sephila nabanye abantu komunye umhlaba. So ke kuyethiwa ngeke ufike lapha ejele, ngeke ufike nento ophuma nayo ngaphandle ufuna uzophila ngayo ngaphakathi. Wena uzophila lento ephilwa lapha ngaphakathi. So ungamane uyiposition nje yonke into oyenzayo. So uma uKhamduze Duma mbukeli lapha ekhaya mokufika kuwena, uma ungamthole wesivile, umbuzo wami ngakubuza kube khona ngabe ngikubuza nje kanje ungiphendule bese ngikutshena. Kodwa uma uya lapha ewesivile
ufike bekutshela ukuthi useKokstad bengizokubuza ukuthi nike nayo neKokstad nafike namthola noma nafike nathola ukuthi akekho eWestville ibona nabanitshenile ukuthi akasekho uDuma manje usele Kokstad ngoba phela bese uma kuyokuthi banitshena kanjalo fanele nibuze eWestville ukuthi yini eyenza ukuthi ehambe eKokstad nithola isizathu salokho oqala uma benitshela ukuthi uyahlupha that's why bemkhiphile lapha kuzoba nzima nakunini ukuthi nimbone eKokstad ngoba kunama phases akhona mhlawumbe into engingacela lapha ningacela ukuthi mhlawumbe benitshela ukuthi ngoba uyahlupha bese niyambuza ukuthi nibuze mhlawumbe lo muntu ozobe nitshela lapha eWestville nimbuze ukuthi ngabe singakhona noma siye eKokstad ukuthi simbone na ngoba phela manje kunzima bafethe imali azikho cabanga umuntu maye engwase eBay efuna ukubona umuntu eKokstad ukuthi imali engana nejike efike ngamboni so usizi lethu lihlukahlukena angicabangelo lami ngicabanga nomuntu mhlawumbe ocindezeleke kakhulu ngokwempilo kunami so uma bethi hayi maniya le nizomthola nicela ukuthi bekuconfirm nokubenifonele eKokstad nisha amagama esiboshwe neprison number wokuthi uDuma banibani naye prison number yakhe sicela nisitholele ukuthi ukhona yini eBhongweni ngoba umehlupha lapha eBhongweni kunama phases amaningi kuno phase 1 up until ningizwa angaze ngiboshwe kodwa la akaze ngiboshele eBhongweni sasixoxela umphathi wejele yena umphathi walo so kunama phases omunye wakwaphika lento ukuthi eKokstad iBhayibheli awubumngane eBhayibheli kanjalo njalo uqinisile ukuthi mhlawumbe awuhlali nomuntu kuyenzeka lokho kuya ngama phases kuno phase 1 uphase 1 wakhona ukuthi angisazi noma iwona onzima noma iwona olula ngazi kodwa kuya ngama phases akhona khona iphase lapha ohlala wedwa endlini iphase yokuthi uma uphuma awuxoxi namuntu uba ngabazokudedela wena namanye nihambe nebe ba4 la kuthiwa iseBanel Plaza khona ukuthi niya exercise uma kuyi exercise lo so sikhala mhlawumbe i-hour ngabe 30 minutes lokhu nizula khulumisana iyasuka into uma kuyisikhathi sokuyogeza uyakho ukudla uvezelwa khona la ngaphakathi iplate masuqedile ukukhipha khona futhi la liphuma ama phases ke lawo so kungenzeka uthola ukuthi uDuma umuntu ohluphayo ejele uma ehlupha ngenzeka kulawo ma phase akuvumelekile futhi ngisho uzovakashela akuvumelekile ngoba wena usuku usafuna basafuna ukukhipha lento ukuthi awuboni ukuthi uboshiwe excuse awufuni up until uzucomply kulento abayifunayo bona ngaphakathi eBhongweni bezokutshela yona ozobe ufanele usebenze ngaphansi kwayo if wena uyahluleka ukusebenza ngaphansi kwalo mthetho ingakho kuba nama phase uphase 1 kuba nzima uphase 2 kube ngconywana phase 2 kuze kufike la uzokhona khona ukuhlala nabantu nebebaningi nikwazi ukuxoxa nabantu asikesi ukwazi ukubhema ukwazi ukwenza yonke into mase bekubona cha usuyacomply ke manje usu right ngoba la jail kahle akulisemester mabesho akulona just jail lokubopha umuntu ongamgcini ngisho ngasekhotha ngabe vele bekugcina nje khona bakugcina ngoba uyahlupha so mase bekubona hayi usuyacomply manje nomthetho wa-correctional yonke usuyenza sebengaqala bekukhiphele kubo koWestville emajele amakhulu ngoba sebeyabona usuyakhona ukuhlala nabantu awusahluphi usukwazi ukuyiphatha kahle uyabona so kungenzeka ukuthola ukuthi ubhuti lo ngoba eboshiwe mhlawumbe uyahlupha ukulesi sigaba sokuthi akeze ukubona umuntu that's why ngithi fanele niconfirm ngapha eWestville yonke into ezonenza ukuthi nina neKokstad ukuthi nihambe neWestville nithole yonke information ngayo qala nibuza ukuthi siyakhona ukumbona why ephumile eWestville bamuse eKokstad why singatshenwanga thina eza emalungu omndeni ngoba ngineshow isiboshwe masiphume ejele uma nje uphume eWestville uyafona ukuthi ngiyaphuma manje eWestville ngiyakuphi ngeKokstad noma mawufika eKokstad uyafona bekunikeza ucingo lakho lamahala la manje nifika nabo nje naneza ucingo mina phone nibatshela abantu bakini ngoba wena bayabalekela ukuthi abantu bakini bengasuki laba sokhona beyeWestville kanti useKokstad fanele bazi mabe plan uzokubona beze eKokstad so mabesuka ke emakhaya fanele besuke straight bazi useKokstad wena ndethiwa befike bekufonisa eKokstad ukuthi ke fona ukutshela umuntu ukuthi vele lo muntu oboshiwe unayo inamba yena ekhaya uyibhala uba nephepha akaphuke lo phepha namakuthiwa kunjalo uyalibhala nje ehlana lifake ephaketheni lakhe noma ethikithini lakhe so uyazi ukuthi okay fanele ngifonele bani umuntu ekhaya umama ngabe umzali ngabe intombi ngabe usisi ngabe ubani uyamfonela lo muntu uyamtshela ukuthi hayi sengiseKokstad nani seniapply na kodwa mawuthi zonke lezi zinto abaniphenduli kukhona okungale abakufihlile ngalo mfolo kungenzeka ukuthi lo mfolo mhlawumbe behlupha kakhulu bagcine ngoba kuyenza eWestville afuqamba manga ijele li nightmare ngempela lela
ukudlula cabanga ukuthi liyafana no waterfan indlela ijele lenzeka ngayo indlela izinto zakhona ukufaka umuntu kufana nokushaya kwempukane so kungenzeka mhlawumbe khona abasakukavarisha ningizwe kahle ngiyayibalansisa lento lo ngoba ukube mhlawumbe umuntu obhalele into ukhona la siyakhona ukukhuluma naye mhlawumbe bese ukukhuluma ngento esengithi ngingacishe ngimtshele into eright but ngiyamvulela naye fonele eyibuze ethatha iside ukuthi okay kune khona okufanele iqale ngakho so kuyenzeka uthola ukuthi lapha mhlawumbe kungenzeka ukuthi waphunyelwa umphefumulo mhlawumbe noma kubalimaza nabodwa ngoba vele shakuthiwa uselinyazwa amaphoyisa ngeke kusavela ukuthi ulinyazwa amaphoyisa so kuzothiwa babulala nebodwa so angifuni ukuthi siye kulokho kodwa ngakuthiwa kulapho kodwa kufanele manifike ejele benitshele ukuthi cha ubani akasekho emhlabeni ngokuthi balimaze nebodwa yabo so into nje kanjani noma makukhona ujele nimjwayele nizama ukuthi nithole yena ejele ukuthi nibuze ngaye ngoba amagama lawa asabhalile ngesikhathi bewashe bawaphantsha lapha kwi-system ya correctional kuzovela yena lo muntu mayishuthiwe wakhona abantu ukuthi bayashuthwa ngicabanga ukuthi ama-maximum ayashutha ngikho sure but mina ngomidama akaze ngishuthwe kodwa ngangibabona abanye beshuthwa ngangazi abanjani okay so ke uma uthola ukuthi unesithombe kuzovela nesithombe kodwa nje makwabhala amagama lo muntu akabhale phansi lapha ejele kuzovela i-prison number yakhe uma uyazi i-prison number bazophantsha i-prison number kuzovela yonke information yakuthi ubosheleni wenza yini so isona seluleke engingazama ngaso leso so uyabona ukuthi ukhona umuntu ovelile wazovela ukuthi uyafisa ukusizakala buka-ke wena kongafuni ukusizakala kodwa uthi unolwazi uhlezi nalo lapha ekhaya woza kithi esumkhanya kude sikunikeze ithuba nawe uyibona uveze lokho abantu abafisa ukukwazi ngokwejele angijabona ukuthi mina ngihamba ngiphela ku-medium maximum okuningi kwakhona bengixoxela so kodwa yabothi ongikwaziyo mina like mina siqu sami u-medium so wena uma ufika u-maximum ungachaza okunye la engihamba ngiphela khona uku-ede kube kuningi sisize i-South Africa noma izwe lonke jikelele yabo so ungabe ukhombisa ukuba negative kuma-comment ngoba lokho kuzodukisa abantu khona umuntu ongampela ofuna usizo kufanele lithole njenganami nje osibhalele somkhanya kude siyambona umuntu akuyayeda bakhona abanye njengamanje into engizoyenza ngizolokhu ngiphendula i-comment ne-comment engiyibona ukuthi le omunye umuntu uyalidinga usizo for now nisilandele nilinde enye episode sizophendula kodwa ngeke siyiphendule babukeli le ezokhomba ukuthi wena unodlame mhlawumbe ukhombisa thina lento esiyenzayo noma abantu asibalule ngendlela erathi noma ufuna wena ukuthi kuma-comment kubonakala wena njengomuntu owazi kangcono kulokho ngeke sikwazi ukukulekelela kodwa singakulekelela uma ufuna usizo la ngempela nisilindele kwi-episode ezayo bafethu nalaba abanehlobo esemajele Nkosi yami siyacela ukuthi nixole nehlele ngezansi kunezimo lapha ejele ezenzekayo uthothi umuntu oboshiwe naye akafisa ukuthi zenzeke egcine zezenze ningethuki manje umuntu uthiwa usenyukelwe iminyaka naye usuke ebona indlela yokuphila ngaphathi ezethathe lento ekuthiwa umthetho ejele bese nyukelwa-ke zinyanga ngabe iminyaka egcine sewumuntu ongathi uyahlupha ngoba angifuqama ngejele vusi likhandani i-enga liyakhandani i-enga uyabona umnothisa umuntu ophuma ejele thanda izibuko athanda ukufaka amagugu yabo nje nawo wami angihlukani nawo ngoba mangathola ngwafakile amehlo ami ayafifiyela kanje umuntu engahlangana nami ngathi ngiyakhala noma khona into engixhophile emehlweni and umuntu ophuma ejele uthanda ukuhlala yedwa unamamudi namhlanje uyileyanto leya kusasa uyileyanto kuyenzeka umuntu ephuma ejele bembona evalile bangaze ejele ukuthi mhlawumbe ufuna ukuyibulala cha indlela akaseyiyona angithi ejele waya amehlo etimba indawo yakhona vusa ngithi dark alikho la so uma usuphumela elangeni amehlo abona into angayazi nengqondo uhambe edrobheni ungashayisa nje nazo imoto ungezwe kahle imoto ingakushayisa uma uphuma ejele so ujwayele imoto phela ejele ayikho into ethi imoto nje uyazi awuzuyibona nangamehlo yabo ugcine ukubona into ngabanye abantu abanjengawo abaphilayo so yonke le nto leyo izinto ezenza umuntu ehlukumezeka ungaboni ngisazobuya ukuthi ibosha zihlukumezeka kanjani ejele zizodwa nje zizona nojele bahlukumezana kanjani begcine ukubona abanye abantu uze kuthiwa isibosha se-wrong noma kuthiwa ujele u-wrong okwamanje soyevane silandele kwenye episode elandelayo siyabonga.